abantu abawu-2 laba abadindilizile. Lapho yedwa wabo uyena oyi-cause walento. Usequlekiswa yini manje? Kumele mengabe uphoyizene umuntu ume la umgade noma umfunze wena, because there's a possibility ukuthi lokho kudla kungawela ezandleni ey'rongi. Ngawela ezandleni ey'wrong. Buka nje mfethu umama wabantu nje eyiphumela kasasa sedla iplate eli-wrong wagqashuka. Hawu, hayi shame. Cabanga-ke kuthiwe umama mfethu cabanga washona. UMajola nengane yakhe, they're not looking too hot esibhedlela nje nakubona situation. It's horrible. Kuthiwa nje thoughts and prayers, please. Thoughts and prayers and positive vibes this side. Kodwa nje uyena vele obe yi-cause yalento. Mina ngixaka ukuthi yini ebisimqulekisa manje. Uthuke waqulekisa ukuthi ukudla sekudliwe umama ezala. Kodwa ngaleyo ndlela ukuthi angaze aquleka ayolala esibhedlela.